Mathebula omkhulu. Isikhulu sendawo. Umphathi jikelele. Yazi wena uve uyitshela ukuthi uhlakaniphile. Ave uyitshela ukuthi wazi kakhulu. Uyangibona mina? Uyazi ama-mistakes osungazise wona. Usungenzise izinto engingazi, engangazi ukuthi ngoke ngizenze before. Mathebula omkhulu. Washiya i-oledi lami emakhaya. Crispart. Ngoba uyitshela ukuthi wena uhlakaniphile, wazi konke. Uzalwa mbani wena? Awusamazi uNokuthula zikalala wena. Nokuthula Uyayithukisa manje. Uyaqala ukuzwa lelo gama. Nokuthula. Awusamazi uNokuthula wena. Lalela. Igama lami uDumsane. Nguye wakutha lelo gama. Uyayibuzisa. And wangitshela ukuthi isibongo ngakaMathebula. And sengizwile ukuthi uye lo Mathebula. Oyithayima lami. Amaphuthu osungenzise wona. Sengifana nenkukhu enqunywa ikhanda. Ngiyazula nje, ngiyazula nje. Uyayazi le ngane abathi uNolwandle. Cherry yami le. Ingane yami le. Ngaleso sikhathi wena uyithayima lami. Ingane yakho ngaleso sikhathi wena uyithayima lami. Akuna Jesus la baba. Ungazozenza uclever. Abanye abantwana bahamba isigela ba right, baphila kamnandi. Mina ngiyanga esikoleni. Wena uphila kepla nalama computer wakho. Isikalungiseka. Ubhizi uyachofachofa Mathebula, uyachofachofa yazi kumnandi. Mina ngiphila kabuhlungu. Isingalungiseka. Ngilala ngingadlile. Singayilungisa le nto. Hey, yini engalungiseka? Hayi ndodana, ndodana, ima kancane ndodana. Myeke lo muntu ndodana. Ithayima lethu leli sana. Mina nawe. Ubhizi uzongikhomba ngesibhamu. Sizokhuluma sana. Usazo understand. Wasemncane. Alikwenzakalani? Eh ndoda. Ama mistake ngisesikoleni. Ngiseyingane. Lokhu kwakwenzakalani nami nginje kangikwazi kwenzakalani. Hlala phansi ngikuchazele lana ndoda. Hayi, hayi angifuni. Ngichazele ukuze wazi ukuthi into kwahamba njani. Hey, Yakhumbula usisi ekhuluma le ndaba. Yakhumbula. ngangazi ukuthi ukhuluma into ephilayo, into ezohlakana nayo. Ngayitshela nje ukuthi uzwe nje ingane ka. Engazi ukuthi into ephilayo. Ah ne, ah umama kumele ayazi le ndaba. Hayi hlala ndodana sikhulume le nto le.